Ngikuzele. Inkunzi enjani? Inkunzi enjani? Uyijonga ngithi. Uyinsizwa. Kanza ukuthi sanibonani, ngiyanibingelela futhi ngiyanemukela kweMashiya Online TV. Ngicela ukuthi uyaqala nje ukubona lo mbukiso, uchofoze, usubscribe ukuze uzokwazi sikhule njengoba siku-1483. Kanza ukuthi ukasibuyi ney'ndaba ezimnandi njengoba nasikhathi sanyamalala. Angene ngenile amazenduduzo kwinsizwa uKhotha yaseBergville ecula umculo uShuni kaMtshengiseni kumaskandi njengoba ilahlekelwa amalunga ayisebenza nabo amane okubalwa kuyo uMngomezulu, Sithalala Mcondo, kanye okubuhlungu kakhulu futhi kuleyo ngozi leyo eyehlile nehambe nemphefumulo yabo bekhona insizwa esencane ebisizakhela udumo kumaskandi ku-social media ebizwa ngenkunzi eMavava. Ibiseneminyaka nje emihlanu kuphela. Ingozi-ke yehle khona eBergville ngisho kade ibikwa nje ey'nkundleni zokuxhumana. Sithi umndeni kududuzeka Nkosi yami, akwehlanga olungehliyo. Sengathi nje bonke bengathobeka amanxeba nayo insizwa uKhotha umfoka insizwa laphana eBergville eyiyona-ke ecula umculo kamaskandi. Yonke into imiyalila Nkosi yami ngehlo ngefa elimnyama eliyehlele insizwa. Sekuze kwaphuma-ke nomkhankaso wokuthi insizwa bedoneyithe ukuphuza nje imali yamakhandlela nokukhalisana nayo kulesi simo esingekho lula njengoba ilahlekelwe nje abantu abane esebenza nabo ngesikhathi esisodwa. Zingakho bengithanda ukulethele zona ngane zakwethu ukuze ngibe ngokuzayo. Ningakhohlwa ngane zakwethu ukuthi sikhulisane njengoba siku-1483. Subscribe and like and share. Danko, siyabonga.